Sanibonani guys and welcome back to my YouTube channel. It is your girl Ulungi aka Uluzipho wafethu ngibuyile. Ngiyaxolisa kakhulu ukunilindisa bekade ngingekho right namanje angekho 100% kodwa ngithe ngoba kuyancanyeka ukuthi ngenze story namhlanje. So bafethu uma ukuthi umusha ku-channel ngicela ukuthi usubscribe, ulike, ushare, ucommente, click the notification bell bafethu so that uzobe uqala ukuthola notifications whenever ngipost story. Kulaba ababuyayo vele seniyalwazi udaba and ngiyabonga kakhulu nje ukuthi nisekhona kwi-channel bafethu. Without wasting your time, another day, another story. Ngixolise guys khona ama-super thanks engawathola but angikhonanga ukuwabhala namhlanje, so ngizowa-announce maybe on my next story. Ngiyaxolisa kakhulu, ningasho ukuthi angini-appreciate, ngiyanibona, ngiyabonga futhi kakhulu ngo-super thanks. Nawe uma ufuna ukusipha u-super thanks ukhona laphaya bafethu phezulu, uzobona into ebhala ukuthi super eno-heart. Ungena kuyona then uzobe usubona i-option efanele wena bafethu. Without wasting your time, another day, another story. Isitori sethu sanamhlanje simayelana nomfana. Umfana wakhulela emakhaya. Mekhulela emakhaya, wavedana umfana, wakhula, yabo lento yokuthi u-gay, uyazazi ukuthi u-gay from ukhula, even umphakathi uyakubona ukuthi u-gay. Babembona indlela amuhle ngayo, muhle lokhu kokuthi baningi abantu besifazane abadlisa ngepayipi, yabo. So umfana akhule nje, yabo abantu beze bethi ide uyintombazane ongumfana, abanye beze bebuze because wayemuhle, eme kahle, e-girlish. Hhayi, and then mekhula-ke wahamba wayofunda kula madolobha amakhulu-ke. Mehamba eyofunda khona, hhayi bo, wafika wa-realise ukuthi hhayi bo, uyakwazi ukuthi because naye vele u-interested kubantu besilisa nani nani nani. It's only nje ile nto nje kuphela ekhombisayo ukuthi uwumfana, otherwise uyintombazane. Hhayi shuthi wafunda-ke nokuthi uyakwazi ukuthi uvedane uyisuse le nto le ube nje i-trans, yabo, because vele wayefuna nokuba u-gay. Hhayi kuthiwa-ke mase esebenze kahle abe ney'mali zakhe ayishintshe-ke abe u-trans. Hhayi kuthiwa-ke nje abantu ayebadeyisa ngaleso sikhathi wayey'tshelile nje ukuthi angeke batshene ukuthi uyi-trans yena, yabo, unless hlampe umuntu memazi-ke engakashintshi. So washintsha yonke into yakhe, washintsha igama, washintsha ilentuzane i-social media yakhe. Vele igama lakhe cishe lalinabo, yabona amagama angakhethi, but washintsha ilentuzane, washintsha nje i-social media bakhe bangabisaba laba kudala kwaba yilaba abasha, yabo. Whereby ungasaboni isidala sakhe ukuthi wayewumfana nani nani nani, yabo, akasenayo leyo memory leyo, wayezama nje ukuyidelitha yonke indawo. Hhayi okay, kuhamba isikhathi ekhule phela neminyaka iyahamba, yabo, amuva ama-cities amakhulu. Hhayi emuve from that city eyohlala kwenye i-city. Mefika khona uze ngomsebenzi nakhona, kwaziwa nje ukuthi kufika umuntu wesifazane, seshintsha yonke into yakhe, ngisho noma-ID, yabo nje abasasho ukuthi miste. Angazi-ke ukuthi wayekwenze kanjani lokho, ningangibuzi nami angazi futhi angibuzanga. Hhayi kuthiwa la ngempela-ke afike ezosebenza kule nkampani, this big company, yo, kuthiwe nje khona ugele ofikile, yabo. Yabo kwazi ukuthi nje intombazane naye futhi enga-disclose umuntu ukuthi angiyona intombazane mina ngi-trans because ngeke uhambe uyichaza everyday la uhamba khona ukuthi mina ngi-trans, mina ngi-trans. Hhayi kuhamba isikhathi-ke ahlangane noGayi, athandane nalo Gayi. uGayi unemali, uyisigwili, uyilani nje. Ayathandana nalo Gayi, lo Gayi uyabhreka ngale muntu akhe amtholile, bayathandana, uyamuphosta, wenzani, yabo. And abantu abasho lutho because abazi lutho ngey'ndaba zokuthi wamtshela or akamtshelanga ukuthi. So abantu bebengakhommenti ngisho nakuma-comments mabeposte yena akekho mhlawumpe wayethi hawu uyi-trans, cha. Kwakunje, yabo, and vele abantu bangakubo emakhaya babengekho active kangako ko-social media. So bayi-couple goal nje, kumnandi, umuntu akhe amuphosta. Hhayi kufika isikhathi sathi umuntu akhe no, sesithandane enough, I think it's high time ukuthi ngiku-introduce ekhaya. Behambe introduce kubo, yonke into nje i-good and well. Hhayi kubo befike bemthande nakhona, yonke into ihambe kahle. Hhayi athi lo mfana lo, into ezokwenzeka manje sengizozama ukuthi ngivedane ngiyovela kini-ke because ekhaya sebekwamukelile bayakuthanda. Into esisele ukuthi ngiyovela. Hhayi kuthiwa nangempela ihambe umfana eyovela kubo, kube amalobolo, yonke into nje ibe right, yabo. Hhayi kuthiwa-ke meyovela kube engamisi kubo le emakhaya, kubone ukuthi hlampe utholukuthi niney'hlobo but engahlali le impela emakhaya ebayise kulawa la kwakuba khona, yabo, umndeni wakhe wakubo kubo kodwa hhayi le. Hhayi kwenzelwe khona-ke yonke into, yabo nje because wayazi ukuthi abantu bangale bazomoshela belokhu bekhuluma kanti yena akaze eze esho ukuthi kumuntu wakhe ukuthi yena uyi-trans. Hhayi ayitshele nje ukuthi nje impilo yakhe le ayophila nayo nje, imfihlo yakhe ayongena nayo egodini, yabo. Hhayi kube mnandi-ke, kube nje hhayi beshade, nasemshadweni nje kubizwe labo bantu ababalulekile. Uma ungabalulekile awukho, abangani, yabo.
Hhayi, okay, cool. Unabangani bamantombazane vele yonke into e-right. Hhayi, kuthiwa-ke yabo abangani bakhe-ke khona ubangani bakhe bamantombazane khona umngani wakhe nje wayelokhu ewubhesti wakhe kusuka phansi yabo kusukela bekhula. Kusho lowo bhesti wakhe akazeze eluze-ke yena i-communication naye ngisho kuzo zonke izinto wayeba khona and wayemtshela ukuthi mngani cela ungaphahluluki umyeni wami angimtshenanga ukuthi ngashintsha, ngizomtshena ngesikhathi sami yabo. Hhayi, kuthiwa nangempela behambe-ke umngani wakhe ngelanga afike-ke ezomuvakashela kule sithi le enkulu. Befike-ke befika yabo nje beqaqeka umyeni wakhe wayengekho uptight, beqaqeke begcwala iganga-ke kuyophuzwa-ke kumnandi nani nani nani. Yabo nje bajwayele ukuthi efika ezobavakashela. Hhayi, uma efikile nje kuyaziwa ukuthi bayaqaqeka bebuka indawo yabo kube mnandi behamba amaklabhu benzeni benzeni. Hhayi, okay fine. Kuthi nje ngelinye ilanga aba-host-ke e-hoste nje bonke abangani bakhe lo cause banemali benomuntu wakhe. Hhayi, ehoste bonke abangani bakhe kuthiwa hhayi mebahostile abangani bakhe uyedwa kuphela umngani owazi ukuthi uyi-trans. Laba abanye ubenze nje la esehlala la ahlala khona. Hhayi, kuthiwa-ke ebahoste-ke angazi kuthiwa baxabana ngani nalo mngani wakhe lo wasemakhaya. Kuthiwa nje umngani angazi wabaseleka wathini engabe kwase kunanomona wokuthi uphile i-soft life cause umngani yena ngathi wayishizile. Kuthiwa-ke wabaseleka-ke wathi okokuqala nje ulokhu u-act-a ngathi u-happy cause kuthiwa indoda yakhe yayibhrega yabo ibhrega ngaye umuntu wayo nani nani nani. Ethi esho lo girl athi lo girl nje mina into enginyanya ngomshado ukuthi umshado bahleli yabo on the table. Kuthiwa asho ukuthi nje into enginyanya ngomshado ukuthi nje alikho iqiniso umuntu uyakwazi ukukufihlela imfihlo aze ayongena naye egodini. Hawu, uthi umngani wakhe aqala abe nalokho ukuthi hawu umngani uthini manje? Ethi nje ethi nje ngi-right ngingashadile ngoba abantu abashadile abekho honest. Hawu. Hhayi, uthi lo ngithuke kodwa ngibe nokuthi umngani ngamtshela ukuthi le nto angayikhiphi so I don't think ukuthi uzoyikhipha. Uthi hhayi angazi ngithi ngikhuluma naye umngani evele engibhekisele uthi nami ngimbhekisele. Uthi uma ngimbhekisa le evele ethi ngizosuke phela ngimtshene umyeni wakho ukuthi wena wamthola ngendlela e-wrong. Hawu, ngamthola ngendlela e-wrong ebuza ngamthola ngendlela e-wrong ngiphi yabo? Naye uyaxoxa ukuthi hayi bo mangisethi ngamthola ngendlela e-wrong uthi-ke mesethi yena ngizosuke ngimtshele phela ukuthi wena uphila i-fake life. Hawu, hhayi nomkhwenyana abe-curious manje usefuna ukwazi ukuthi kanti uphila fake life yini. Yabo kuthiwa kuthule ngisho ama-radio-ke lapho-ke wonke umuntu efuna ukubuza ukuthi kanti uza nani u-girl plus u-childhood friend wakhe. Kuthiwa ashathi tshela umyeni wakhe iqiniso ukuthi wena uyindoda. Hhayi bo, kuthiwa lapho umyeni wakhe akabathandisisi abantu bakhe kuthiwa nje uyabanyanya yabo la bantu laba kuthiwani ba-homophobic angazi kuthiwa kanjani. Kodwa labo bantu laba abawanyanyayo abantu aba-gay nabamalesbiyeni abantu abangakafundiseki kahle. Hhayi, kuthiwa-ke umyeni avele abaseleka athi uthini? Kuthiwa vele exoshe wonke umuntu efokhe wonke umuntu ethi ngicela ungiphumele la emzini wami. Kuthiwa naye ugeli manje useyasaba-ke ukuthi hhayi bo kuthiwa bemncede kuthiwa hhayi bo mfethu ungayenzi leyo nto. Yabo intombazane kuthiwa iphume ithi vele yabo iqale iy'tshela ukuthi phela angeke ube hit-and kangaka iqale ithi vele khuluma iqiniso ukuthi wena ubuyindoda wayishintsha yabo ipikele umngani. Hhayi, kuthiwa nangempela-ke kuthiwa umngani evedane inkosi yami ekhaya nje yezwa abashiye kuthiwa lo wendoda ibaxoshe bonke endlini ithi nje ngicela ngiphumele emzini wami ngifuna ukudila nalo. Hhayi bo kuthiwa abantu bethi hhayi bo athi ngeke ngize ngimenzele lutho angihlanye ngifuna ukukhuluma naye. Hhayi, kuthiwa bephume-ke beqoshwe-ke abantu behambe ngey'moto zabo nalo exoshwe-ke nama-suitcase akhe naye ahambe. Kuthiwa behamba nje kuthiwa kwathi nje kungakafikwa nakude bezwa sekuqhuma ibhamu kwase pha pha. Kuthiwa hhayi bo bajika abantu ukuthi hhayi bo kuthiwa uma bethi babuya endlini indoda isimdubulile lo yase yalentuza, excuse me, yayidubula nayo. Kuthiwa nje kwashesha nje akaze ilokhu ibuza i-confirm-a yenzani yenzani. Kuthiwa nje yavele yangena endlini yafika yasisakaza lo ngenhlamvu yayisakaza nayo. Kuthiwa bebuya kuthiwa lo girl vele ebaleke-ke nje ey'tshela ukuthi angisabuyi. Kuthiwa abaleke-ke abuyele ngakubo emakhaya. Kuthiwa mebuyela ngakubo efice kanti sekuyaziwa ngale kushuthi i-call isingenile kusho ukuthi ababe-close phela banazo iy'namba hlampe zama-wakhe. Kuthiwa befone-ke kushiwo kuthiwa usifazane usefike wayibhixa-ke la sekuphuma imiphefumulo nani nani nani. Yabazi abantu bayaphapha bephostile ko-social media, hawu rest in peace bani bani bani. Ifemeli lapha-ke akatshelwa nangendlela e-proper. Kuthiwa nje mefika kubo kuthiwe hawu kuthiwa avedane efike kubo useyibhalile vele incwadi kuthiwa wayengenayo imoto sho ngathiwa ehamba nge-public transport shuthi wabhala endleleni esene-stress wayebhala incwadi yonke ukuthi kwenzakaleni, ube nomona nani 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 nani.
Kuthiwa mefika nje kubo, wafika hawu indaba ingaka. Kuthiwa vedane wangena wangakhuluma lutho wayivalela ekamereni, watholakala nje ugesi esey'bulele kwayena. Kuthiwa vedane nje wayihenga, wayibulala waxolisa-ke kuthiwa nje wayebhala izinto ey'ningi encwadini esho ukuthi uyaxolisa, wayengaqondile, wayengazi ukuthi lento izohamba ihambe ize ifikela ibe yinto enkulu kangaka ukuthi sengaze kuphume umphefumulo. Yena bemonasela nje umngani wakhe bese eyamrabhela, but ubengazi ukuthi umyeni wakhe uyabanyanya abantu abageyi nani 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 yabo. Hhayi, kanti koda uma sekushiwo kahle kuthiwa umngani wayemtshelile vele ukuthi the reason ngize ngingamtsheli umyeni wami ngoba uhlezi enalawo ma-nasty comments hlampe uma ebona umuntu ogeyi or umuntu o-lesbian yabo. Hhayi ugeli wabhala-ke waxolisa-ke kwifemili nani nani-ke. Kwashona 3 people ngenxa nje yalo mngani onomona ongakwazi ukuvala umlomo. Siphela lapho-ke isitori sanamhlanje guys. I hope nis-enjoyile. I've got more stories for you. Ngibuyile. I hope sengisindile, fully recovered manje. Ngiyabonga kakhulu guys for checking up on me kulaba bengi-check-a. Ngi-right manje. Ngiyabonga kakhulu. Don't forget siya-follow-a, siya-like-a, siya-comment-a, si-click-e ne-notification bell guys. Sengikhohliwe. Bye bye. Love you.